Kuyintokozo ukuthi sikwazi ukuthi sixoxe nawe futhi namhlanje nikabe uPastor Ningi channel yakhe Nyofleke. Sibonga kubona bonke abantu abalandelela i-channel nabasubscribeile, kakhulukazi nalabo futhi abangamalunga le-channel, they contribute at least njalo ngenyanga imali engango-R9. So siyabonga kakhulu kulabo. Siyafisa ukuthi ingathi isibalo besingakhuphuka njengoba the last time I checked there were 10, then ngasithola sibona mhlawumbe 20 something thousand people bebangamalunga le-channel. Princess Ndebele, Princess Ndebele -DB7 I don't know what kusho ukuthini, but ke Princess Ndebele sikhohle ukusicela ukuthi past kushona uphupha amakhowe amhlophe #mushrooms. Should benzela ukuthi manje sazi amakhowe sikholo mushrooms. So ama-mushrooms inganza kwethu uphawu luhle uma wabona, lungaba uphawu lubi uma ebolile, lungaba uphawu lubi uma wathola esebunile, ngaba uphawu lubi uma wathola esekhiwe ehlephukile, ngoba lokho sokukhomba ukudumazeka sokuzoba nawo mhlawumbe emklamweni ngabe umklamo sokunawo, ngabe ibhizinisi sokunawo, inhlelweni zakho sokunazo zekusasa sokuzodumazeka, noma kwezothando sokuzodumazeka, kuphawu lubi uma kunjalo. Kodwa kasenze kanje, number 1 singakusho ukuthi uma uphupha amakhowe sithanda nje uphawu luhle kakhulu uma uwakha noma waqoqa noma uyawabuthezela noma uyawavuna noma uyawaqibula, yabo, ngoba lokho kuvame ukukhomba nje isimo senhlanhla, isimo sencebo, noma ukuthi ungasuthola mhlawumbe umshado, abanye sebezothola uthando. Number 2, futhi uphupha amakhowe kuwuphawu sithanda nje oluhle kakhulu futhi uma wakha noma uyawaqoqa noma uyawavuna noma uyawabuthezela noma uyawaqibula, futhi lokhu kusho ukuthi usuke uzothola mhlawumbe umhlomulo, ngaba i-award, ngaba i-reward, noma kunomvuzo omuhle ozowuthola ngokusikhandla kwakho. Okanye sikuzokwenza inzuzo uma ukuthi umuntu onebhizinisi noma umuntu onomklamo uyahasila. Number 3, uma uphupha amakhowe sithanda nje uphawu luhle kakhulu uma emaningi nje wabona emaningi, naloko kungayisho injabulo, kungasho ukuchuma noma impumelelo nokusimama, noma ukuthi sikuzositholela ke uthando noma wona umshado futhi, yabona. Kodwa nje kuwuphawu luhle all in all nje kuyinhlanhla. Number 4, uma uphupha amakhowe kuwuphawu luhle uma emhlophe, ngoba nako lokho kusho yona inhlanhla, kusho ukubusiseka, kusho impumelelo, kwabanye kusho inhlala kahle nje, ngenzeka inhlala kahle yakho isharp iphashasha, noma ke usuke uzoba nempilo enhle futhi ende, yabona. Sivala ngakho ukuthi uma uphawu uma uwadla, ngoba isikhathi esiningi lokho sokubika ukuthi suke mhlawumbe wena uwumuntu obanje ukugula manje noma uzobanje ukugula esikhathini esizayo, noma uzobanje umkhuhlane, noma ngenzeka abathakathi bayagadla ngedliso, bebekuthumela ngedliso ngesikhathi ke uphuphuhle lawo makhowe bese insawona amakhowe ukudlisa. Kube futhi uphawu lubi masiphethe sithi uphupha amakhowe mangenze kuwabona amakhowe ebolile, ebunile, esephuliwe lahle lapha yana, angamaphisi ongekasadleki, ngasasemiseka. Lokho uphawu lubi, lusho ukudumazeka, lusho ukuphoxeka entweni osuke uyilindele empilweni. Ngaba ukuthi ulindele mhlawumbe umshado, ulindele ukuthola umsebenzi, ulindele whatever, usuke leyo kuleyo nto leyo uzoba nokuphoxeka, inhlelo zakho zingeke zihambe kahle, lezi zekusasa noma inhlelo zezothando uzoba nako lokufekela kwalezo nhlelo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu akubusise. Uqhubeke nokusubscribe, uqhubeke nokulike, uqhubeke nokukhomenta. Inamba ke ikhona ungayisebenzisa kuphela nje ukufona. Manginazo isikhathi ngiyakhuluma nomuntu, kodwa wasend voice note ngeke sizwane, WhatsApp ngeke sizwane. Yes, siyabonga. Siweni phansi
Sibeka kuyo Jesu.